Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu singabuyelana emendweni nihleli noLungi Star. Namhlanje wayeshela udadewethu ozosho ukuthi-ke na yena waxoshwa yini noma waxoshiswa yini emshadweni. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngibingelela babukele emakhaya. Usho ukuthi uqhamuka kuphi nokuthi uba igama. Nompumelelo qhamuka kwaMashu. Khulele khona kwaMashu. Okay. Sithini isitori sakho ngomshado? Mawukhula nje ubucabangani ngomshado? Bengikhula bengicabanga ukuthi umshado into enhle ethandwa iwona wonke umuntu. And yeah, khona abanye bayawuthanda and uyinto enhle bese kwenziwa kumnandi. Ngeke ngaba nomuntu wesilisa bade sitshana naye from esikoleni. Esikoleni, okay. Bengithola umntwana ngase ngithola futhi umuntu wesilisa. Imake asiqaleni kulo wasesikoleni. Lo wasesikoleni yini nanithandana naye? Sasithandana. Noma kuyinto edlulayo? Sasithandana sasithole ingane. Nathola ingane. Ingane yani? Ingane intombazane. Okay. So manje nihlukaniswa yini ngoba usuthi wathola omunye? Kuningi abahlukanisayo. Amantombazane bethanda kakhulu amantombazane. So ngabona ukuthi hayi ongcono vele ngimnike. Ngase ngiqhubana nempilo. Okay. Ngithola komunye futhi naye lo waseyanganisakhe. Wakushada. Wangishada ngathola umuzi. Yena wayenazo ingane? No, wayengakabi nazo. Wanganayo. Kodwa wathi-ke ukushada nawe unayo? Yebo. Look at that. Ngempela. So le ngane wayithatha kwayiyakhe indodakazi. Sahlala naye nje ekhaya. So yena-ke nahlangana phi naye? Sahlangana naye e-mall. Ngangihambela nje ngizenzela into shopping. Wayichaza awunamanga ngokubhuti wangichaza sathandana-ke from there. Okay. Wasecela ukuvela ekhaya. Bathi ngiyamvumela-ke wasecela ukuthi angishade. So ucela ukuvela ekhaya after isikhathi singanani? After unyaka. After unyaka. Okay, ekhaya bathini? Ngoba phela kuza umuntu ongenangane uzokuthatha nengane yakho. Ababanga nakho lokho ukuthi-ke ngcono uthathe umuntu onengane naye khona nizokwazi ukubhalansisa. No, hayi babengenankinga. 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 Umuntu nje ophansi, o-right, umoya wakhe nje o-right uphansi. Okay. So umshado nashado wesiZulu noma nashado wesilungu kuphela? Sashada wombili. Yombili. Yebo kwakukuhle nje kubhekile kumnandi. And then inkinga iyaqala-ke manje lo babengane sefuna ukubuya-ke manje ngoba phela sasithandana from esikoleni. Ama-memories ayemnandi angiqamba. So you were not over him? No. Okay. Hayi angikwazanga ukuthi ngimyeke ngoba ngangimthanda ngahlukana naye ngisamthanda ngempela. Washwanisa izenzo zakhe? Yebo. Okay. So wafika-ke wabuya-ke empilweni yami sathandana. Lo ukhona lo mshado. Inkinga-ke akahlali ndawonye ekhaya uyahamba nama-truck usebenza ngama-truck. Ima girl, ima. Ubhuti ube neqiniso wathatha wena, wathatha nomntwana wakho yena engenamntwana. Wena usuphindela back kumuntu wakulimaza? Ngumuntu odlulisayo ngiyadlulisa isikhathi esiningi. Angibabamba amaqhubu. So ngangisamthanda. Okay. So naye usangithanda sabuyelana-ke. So bengekho lo ngiyale afika ezongivakashela. Ukuvakashela phi? Wait, endlini yethu. Emzini wakho? Yebo. Indoda ewubaba wengane yakho. Le ngane ethathwe yilo muntu wesilisa. Ngenzela ukuthi ngi-understand. Le ngane ethathwe yilo muntu wesilisa. Umletha futhi kwakho. Yena futhi uyavuma ukuthi angene emzini wenye indoda. Usuke ngekho lo usuke. But umuzwe wenye indoda. No, suke ezohlala isikhashana bese yahamba. Hayi kusuhlala izinsuku eziningi. Kodwa phela umuzwe wendoda ngithi. Yebo. Ngisho ukuthi-ke wayisithatha phi isibindi. Like iyaqala kanjani le narrative yokuthi uzovakasha kwami sifike sothandanela kwami? Yaqala ngesikhathi ezongenzela i-birthday party yami lo engekho. Azange anakeke ngoba ujwayele vele kufika abangani ney'hlobo ngekho nakayo. Futhi-ke befikile ngiyale ngithi ukhazini wami. Okay. Okay. So kwaba yinto kanjalo. So ngase hayi ukhazini wami nje kwazi ukuthi ukhazini wami befika. Manje ingane ayisho nithi baba imazini babwayi? No, ayisho ukuthi baba yazi ukuthi ukhazini wami nje ihlobo sasekhaya.
Ayazi ukuthi ubaba wayo le? No, ayinayo. Ingakanani ingane ngaleso? Wayeno 3 years. Oh, wayesamncane. Samncane kakhulu. Okay. Futhi-ke angifunanga ukuthi azamjwayele ukuthi uyena ubaba wakhe, nangu ubaba wakhe kuyena omkhulisile omndlile. Okay. Lo akazange akwazi ukuthi amondle but ukuthi bengemthanda. And futhi akanankinga ukuthi ingane ayimbize ngobaba? No, akanaso isikhwele, akanankinga nalokho. Jehova. Okay. Wakwamukela. So wayenza-ke iphathi? Wangenzela iphathi, wafika nama-gift, siyathandana nje. Lo bengekho uyafika ngivakashele, bese uzofika ngiyamtshela ukuthi hayi ungezi, uyeza ubaba la ekhaya bese eyahamba-ke kanjalo. Kuthe ngelinye iday sisathi sisahleli nje, wavele kwafika umamezala. Ngqongqoza umameza, ngangitshela ukuthi kahle kahle omunye umuntu mhlawumbe osemndenini. Kuvele kufika umamezala bengqongqoza ngivula isicabha, hibo umamezala bese ngiyamtshela ukuthi hayi ukhazini wami. Okay. Hayi wanganaki into ey'ningi kodwa nje kwaba nalokho wabona ukuthi hayi saxoxa-ke waseyahamba kwase ephinda kwakhe ngoba izinto ezoyithatha emzini kalokhu. Hayi-ke waseyahamba-ke wasishiya-ke ngase ngiyamtshela ukuthi hayi umamezala wami lo kade ufikile. Yeah. Wasethi okay. Yena uwumuntu ohlala yedwa isikhathi esiningi Lo wesilisa. Bengabe ngekho lo owami yalafika unesizungu yalafika ezongivakashela. Okay. Sure. Okay, manje-ke umamezala usemficile akatshela indodana yakhe ukuthi-ke nayibo ngifici indoda phela emzini wakho. Uyayazi yini? Ngamuzwa sengibuza ngase ngiyamchazela ukuthi hayi ukhazini wami. Wathini yena ngalokho? Wakaphathekanga kahle ngoba wathi bese ngimchaza wasethi hayi akamazi nje lo khazini wami. Ngokuphumaphi ngathi hayi ngeke umazi ngoba ukhulele emakhaya. Bengahlala ngathi emakhaya. Okay. So waseba nalo understanding kodwa ngiyabona ukuthi khona angakutholi kahle. So-ke sesiyabonana nje but hayi njalo. Okay. So yagcina phi-ke le ndaba yenu yokubonana-ke? Ukuthi eze kwakho phela usetholile umamezala naqhubeka nabonana nenza kanjani nayimisa kanjani usuthe ukhazini wakho futhi? Ovele wangibamba wangifica oqotsheni naye sidlele embhedeni. Wasebuza ukuthi naye ukhazini wakhe ngempela lo. Ngasho ngathi ngaze uthe bese phamisa isandla ngabona ukuthi hayi sekushubile-ke phela manje sengiqala ukubeza iqiniso ukuthi hayi umuntu wami wakudala, umuntu engingazana naye vele esikoleni. Ima, you can't say umuntu wakho kwakudala uzona naye esikoleni kuphela. Washo ukuthi ubaba wengane? Ngamchazela yonke into ukuthi ubaba wengane. Wafila kanjani? Ovele waphelela amandla, waphuma wavala isicabha, wahamba ngangazi ukuthi uyephi nalo ngase ngiyamtshela ukuthi hayi akahambe. Kwathi ebusuku waseyabuya-ke sekufika. Yeah. Wase ethi angichaze kahle isitori ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngase ngiyahlala phansi ngimchazela ukuthi hayi lo ubaba wengane yami manje usengane ngisashona isikole. Sahlukana naye ngoba wethu ngimthanda kakhulu. Inkinga bengisamthanda, wena bengakuthandi kahle kahle bengithanda yena. Wamphatha kabi lokho ngabona ukuthi And lapho nina ninazi ingane usele ingane yena. Lapho khona kubuhlungu. Umndeni wathini like umamezala wathini esethola ukuthi le ndoda ayifica kanti indoda yakho? Ngaphatheka kabuhlungu bonke. And njengamanje sengibuyele ekhaya ngisona ngalawo maphutha lawo enzayo. Uphi yena-ke ubaba wengane? Ukhona sahlukana naye ngoba naye wagcina sesho ukuthi yena kusho ukuthi nami ngelinye ilanga uyongenza kanje njengoba wenzile usavele yaphela kanje lento yethu. Imake. So you telling me ukuthi walahlekelwa into ekhona ngento engekho? So yena futhi ubhuti lo usethi-ke shuthi lento yenzeka umyeni wakho naye ungamenza ngelinye ilanga. Wazizwa unjani umuntu wesifazane umuntu esilisa ekutshela leyo nto? Ngazibona njengomuntu wesifazane omncane ongenalutho ongenamandla okuzilwela ngangakwazi ngisho ukwenzani. Ngambuza ukuthi ngoba phela nawe ubungithembisile ukuthi uyangithanda kanjani manje usujika usungishiya ngoba besiyenze lento simbi sobabili. Wasethi umuntu ongenaqiniseko yini. Ya khona iqiniso azange ngibe nalo naye kodwa at the same time azange abe nalo iqiniso. Sobabili asangisebenza iqiniso kangamele yena avume ukuzala emzini kalobhuti njani ngishadeni. So manje-ke what happened with regards to umendo wakho? Waxoshwa noma wayibhakishela wahamba wazama ukulwela? Wangixosha. Wakuxosha umyeni wakho? Yebo, wathi ayisekuphelile ngoba kusho ukuthi
ngisazophinda angikwenze lokhu kanti ngeke ngisaphinde ngikwenze ngizokuyeka. Okay, sizokwazi ngani ukuthi awungeke usaphinde ukwenza? Ngahlukana nje nale exam esikoleni. But awuhlananga naye ngithi yona yashiya wena. Ela ngabona khona ukuthi ngenze iphutha ukuthi ngibuyelane nayo. Seneminyaka emingaki nihlukene? Sesina 2 years. Na 2 years nihlukene. Angisho ke ulo ubaba wengane sengisho umyeni wakho ke. Sina 1 year sahlukana. Na 1 year nahlukana. Okay, so ngoba nina 1 year nahlukana suke wazama ukuyithoba uhambe uyoxolisa. Uzama ukulungisa izinto. Ngizame kaningi, ngizamile. Uvela ngafuna ngisho ukubamba ama-calls ami. Usalimele. Usalimele emoyeni sadingeka ukuthi aphole. Ngisamnika isikhathi ukuthi aphole. So ni separateile noma sendivorceile officially? Uyena ohamba umdivorce. Ngakwamukela futhi nalokho kodwa ngisamncane ngoba ngisamthanda naye. Okay. So kahle unothando olukhulu. Usho ukuthi manje ngase kuqhamuka omunye ugayi athi kena ashade. Afike futhi ubaba lo wadi ushade nathi ke nasibuyelana. Uzobuyelana naye? No, angeke ngisenze iphutha efanayo. Ngeke ngisakwazi ukwenza lokho. Angitsheleke baby dad khona umuntu wesifazane oshadile osamthanda naye baby dad. Yiphi advice ke ongamnika yona? Ngiyacela nje ukuthi ababukeli emakhaya bangayenzi into engayenzayo ngoba baba yiphutha elikhulu elibuhlungu futhi into engeke isalungiseka. Akusizi ukufana namanzi ukuthela amanzi phansi ongakwazi ukwavutha. Amanzi bese phansi awusakwazi ukuwaxosha lowo manzi lawo. So nje abangaphinda bayenze noma bengenzi into ezobona into ekhona ngomngeke. Bangakwenzi. No, uqinisile. Wena ke, how are you? Ngiyazama ngiyancenge empilweni noma kunzima nje kodwa Ngiyancenga. Usumuvile on khona umuntu mhlawumbe othandana naye noma ufocus enganeni? mina ngisafocus enganeni kwamanje. Ubaba wengane uyayinakekela ingane? Uyayikhipha isonto sengane gcine lapho kuphela. Ingane siyazi ukuthi ubaba wayo manje. Uyamazi ubaba manje. Hayi. Yo, niyayizwela ke babuyele emakhaya ukuthi walahlekelwa okukhona ngengekho. Asenze sure bakithi emshadweni yethu sisayivikela ngakho konke esinakho. Senze sure ukuthi asivumele abantu besithathu bangene. Buku ubhuti vikela wathi ke na mawumenza kanje umyeni wakho uca ukuthi mina ngangenzani shothi. Asikho ke lapho so Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi isiqephu sithi mabuye emini ngabuyelani. Kulungisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle.